Phakathi kwelizwi likaMlimu ukukholwa kwakho akukhuthi. Namhla ekuseni wena kumele uphosele ukukholwa kwakho phakathi kwelizwi likaMlimu. Glory to God. Lamhla ungalikholwa ilizwi likaMlimu lona leli, uyathola. Namhla ukukholwa kwakho akusoze kukhuthe. Phosela phakathi ezwini likaMlimu inhlanzi zakho zikho. Ufuna umntwana, phosa inetha uzamthola. Ufunani? Phosela inetha uzakuthola. Ucelana enkosini kuyini ongelakho, kuyini athi ulokhu ukudinga, nanku sekufikile ngoba uJesu sefikile.